Asiphinde sifunde. Uthi uverse 3. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. Uyasibe singabusiseka ukube kuthiwa ukuphila kwethu ufihlwe ezulwini noma usetafuleni lasezulwini. Besingabusiseka. Amen. Kodwa kuthiwa kufihliwe. Kwafihlwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthatha ukuphila kwakho, wathatha nokuphila kaJesu, wakufihla kuye. Umuntu ofuna ukuphila kwakho kufuneka yena uNkulunkulu ngoba kufihliwe khona. Bazalwane ngenxa yesikhathi. Ngicela ingcezu zenkosi sibuye size. Even our partners and friends. Ngicela sibuye size lapha. I won't be long. Mhlawumbe nababadala singabanika itulo. Worshipers ningabaleki. Abadala singabanika itulo. Wale anointing. Won't be long. Mhlawumbe labadala mhlawumbe ngingahlala manje badinga ukuhlala ngingahlala kulezi itulo kodwa angabaleka ama worshipers. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona abangama partners ethu, friends. Hallelujah. On mama Nkosi. Hallelujah. Le nto engizoyenza la akusiyi procedure sedivine. Umoya Ngcwele njalo uyayangitshela yona ngiyenza ngendlela umoya Ngcwele athi ngiyenze ngayo. Akusiyi procedure. Hallelujah. Uthi umoya Ngcwele lento uNkulunkulu ayiphefumula phezulu from today is over 7 times more phezulu. Mina ngibe first year, nina nizoba university. Bese abazalwane eminister kubo, they will be 7 times more than you. And you will be 7 times more than me. Iprinciple le uJesu watshela abafundi bakhe sehamba wathi mangenzenzile nina nizokwenza more. Akufanele ama followers akho enze less. It's not biblical. Uma abazalwane obaphethe bezokwenza less ufailile wena. Akufailanga bona, ufaile wena. Uma nina nizokwenza less than me, ngifailile mina. Nina fanele nenze more. Uthi umoya Ngcwele ekuseni laba befundisi lezi ndleko isubmit kuwe, they will be 7 times more than you. Mhlawumbe umoya Ngcwele ubenzela ukuthi ngingahlaselwa idimoni lomona. Kunaleli demon lomona lingene emasontweni like nothing. Usuku ifeila abantu okukhuluma kubo be less than you. They must be more than you. Ngizobeka izandla phezu kwenu. From today la uzokukhuluma khona noma ungangimentionanga kuzosha abantu ukuthi uke wathintana nompostoli.
bathi kuPetro yathi intombazane wena noma uphika kodwa siyaluza ulimi. Siyaluza ulimi kathi unoJesu. Waphika uPetro yathi intombazane yazi mawukhuluma noma ungammentionanga uJesu noma ungathi awungazi uzothi mawumile ukhuluma bathi wena umpostoli ngeke nathindana nike nathindana lento oyikhulumayo siyizwa i7 times more. Hallelujah. Nizokwenza ama-miracles 7 times more. Lokho engikwenzile mina first year uma kungadina ngalokho engikwenzile sifailing and abazalwane engikhuluma kubo they will be 7 times more than you and you will be 7 times more than you. Ugogo the more Lisa is the more uba namandla. Lokho engikwenzile first year mina kufika uJesu waphefumula phezu kwami kini uzomuva ngani kodwa benganizwa nithi ufikile physical. Umuntu ozobethi ufikile kuye physical nangapha first year uNkulunkulu uzomuva ngani. Hallelujah. 7 times more. Nakho nje ukukhulekelayo anizukufa abazalwane minister kubo abazukufa abazalwane nizobe mkhuluma kubo abazukufa. Apha ama-worshipers laba balingani ngicela beze phambili la ngicela sibuye sithi ukuthi amagroup abemabeli awayingeke ngapha velani ngapha niyazi ukuthi usathane laba ubazonda njengalaba ubazonda njengalaba. Niyazi ukuthi ake ngitshele into engingayazi. Niyazi ukuthi umfundisi ukafika enkonzweni engena message. Afike engena message. Uletho ukuthi usemsebenzini. Ngicabanga ukuthi size enkonzweni ngoba nakho sivutha. Size ngoba sisejokeni. Ukafike engena message. Uhlabelele la. Uqubuka imessage ayithole la uhlatshelelwa manje usakhana kabafuni ngoba benza lemoto idume. Uyazi sathana sike siye endlini kaNkulunkulu ngiyumfundisi ngingena message ngike ngithi ngompostoli uzoshare lutho anginalo nami anginalo. Akusho ukuthi mawungenalutho senibhabhalala embhedeni nibhanifo. Anisibona abazalwane niyaye enkonzweni. Siyafika lapha enkonzweni unobuhla shayibonga sinomama upostoli sesifuna sobabili ukuya phambili. Uhlabelele kwahlala imessage noma upostoli nayo senemessage. Wangikhoba ngelilanga wathi ungakhohlwa uthe awunalutho biza mina ithi mina hayi sekhona yini indaba sekuhlatshelelile. Nani ngizobeka izandla ukuthi ukuhlabelela kwenu kungabi entertainment kuphile labantu nihlabelela ongene egula athola amandla phile
kushe ama-growth, kuphela ama-pains, kusho cancer, cancer kuhlatshelelwa. Hallelujah. Nisazohlabelela ichorus elidala eselapho. Nilihlabelele kuhambi asma la. Khona umhlabelelo ukuthi every day with Jesus is sweeter than the day before. Nahlatshelelwa intombazane engakho ekahle home. Ngakhali ngembezi. Ngathi mina bazothi abantu umfundisi uZulu udleni ukhona usakhaliswa ngeli chorus. Yasihlabelela ingane yathi every day with Jesus is sweeter than the day. Lalishi chorus. Nizohlabelela ichorus elidala libe lisha. Kuzophakama oyedwa fakazi athi ngingene ngigula kwahlatshelelwa ngaphinde. Ngifake lapho status ngithathe kumamoya lento ebiyenzeka la izolo uhlabelela umjeni ethe kumuso ngalo uyangibuza omunye uthi impostoli bekwenzakalani lapha khona into engiyisenzayo ukubuka nje status sami ngithi mina bekumuva uThixo besihlwithe kufeni. Hallelujah. So uNkulunkulu uzongisebenzisa, uNkulunkulu uzoniphumelelisa, uzoniphakamisa, uNkulunkulu uzoletha ama-resources, uNkulunkulu uzoletha imali, uNkulunkulu uzoletha indawo zokukhonzela, uNkulunkulu uzonibhansela ngemizi emikhulu. uNkulunkulu eletha imali wathembeka emsebenzini wakhe, waletha indawo yokukhonzela wathembeka emsebenzini wakhe, uzokubhansela ngesibhazabhaza somuzi, uzoniphumelelisa uNkulunkulu, uzoniphumelelisa uNkulunkulu, uzofika zone-operator impilo yenu physically isazoqala phansi, usazoba more healthier. Lento lapha kimi izongena phezulu izoba 7 times more. Izoba 7 times more. Bazosebasha abantu ukuthi 7 times more. But remain humble. Nayikhumbula induku kaMose wayiphonsa phansi yaphenduka inyoni. NoFaro walandaba bayiphonsa saphenduka inyoni. EkaMose yazidla. uMose wakwazi ukuyithatha ayigenanga iweight. uNkulunkulu uzonisebenzisa nigade nje ugain iweight, uthola ukuthi awusaphatheki, usumkhulu kakhulu. Induku kaMose ayigenanga iweight, yazidla zonke lezi ezinye yaloku ingabo. You must remain humble. Remain humble, usu-debt free. Remain humble, izinto usuzenza ngocash. Remain humble, imali sifuna wena. Remain humble. uNkulunkulu uzophilisa abantu nimile nikhuluma. Ngizwela abantu abani-undermineayo. Ngiyabadabukela ngoba into ephezulu i7 times more. Abazonihlonipha lento izobasebenzela, izobaphumelelisa. Hallelujah. uNkulunkulu uzomuva ngani? uNkulunkulu uzomuva ngani? Uzomuva ngani nitelelekile? Uzomuva ngani kunamagama eningakwazi ukwabiza manje? Waseswidi wayishiwo Agrippa kathini owabhukhela ijet wayoshumayela eSwedish, waflayiswa ne-interpreter eyikhulumela isizulu.
waflayiswa ne-interpret. uNkulunkulu ehlezi kuye engakwazi nokuthi good morning edumelelisisa bezwa belungu ukuthi khona into kaThixo inkinga ayisingisi kodwa khona into kaThixo nizofika kude abantu bebona into kaThixo kuzobe kungakubwa wena kuzobe kuba into kaThixo veza uThixo noma ngabe usufaka isuti ka-80,000 rand khohlwa yiyo veza uThixo. uNkulunkulu uzophumelelisa izingane zenu uzophumelelisa ama-relatives zenu ezinye ihlobo zenu uNkulunkulu uzoyihlwitha kusele 10 seconds zife zithi Jesu Nkosi singene kuphileni. uNkulunkulu ngeke avume ama-relatives akho aye kufeni okungula phakathi. uNkulunkulu uzophumelelisa izingane zakho uzonika izingane zenu imisebenzi uzoyiphakamisa zizoqashwa sekuvaliwe zizongena sekuvaliwe. The very same anointing will be 7 times more. Nina nizoba 7 times more. Laba babe 7 times more than you. Nina ni 7 times more than me. Hallelujah. Ugade angathi uNkulunkulu asekusebenzisa ngaphezulu kwakho bese ubona ngathi sekungumfundisi. Nansi engasuki kulimaza wena uzokusebenza 7 times more than them bona bazosebenza 7 times more than me. ile nto yathi umoya ngisho izobeka izandla phezu kwenu nakini ma-worshipers. uNkulunkulu will do the very same thing. uzokekiwe ekhaya umzaba nebhula uhlatshelele afu sekuthi ulingana namashidi akakwazi kwenza afu kungaqulu into ejulile kuthiwa njalo igama elihle njengeli libongwa abantu libongwa zindosi alikho elinjengalo ikhensi besivalelisa zinkulu izinto uNkulunkulu azozenza ngayo. Ningazenyezi but ningabi proud, remain humble kodwa ungazenyezi yazi ukuthi uNkulunkulu uhlezi phezu kwakho.